We talk football SA. Orlando Pirates 6, Golden Arrows iqanda. Uthini umshefana? Mfethu ngisa acela ukubingelela kulo ohlelo lisha bafethu ngithi mina le ento ayiqala la kubuka ngathi achimposi nilai Yeah, 6. mntane ngiyavalelisa Nkosi. Oh, Ngiyabonga Nkosi yami. Uyazi ukuthi na angiba ayitshela labafana kulo kokudlula bafethu uyasiza ukuthi ngiloko ngibacha ahazela kancane kancane. yeah. Bahadlalile labafana. Ukube enginga abathethisi ngibatshela ukuthi afake zonke ingadlangada ube ezokwenza njani. Yeah. Ngithena angikhuluma na odu uyabona manje sizozwana. Yeah. Ngizokufaka ngalelo khuzana yami. Ulifaka kahle ijazi. Ngizofaka njengo umjibo ojayivisa amajaha mfana. Yebo. Ngithena ngithi fa akingadlangada wafa ingadlangada aqhamuka no6. Yebo. Wangizwa. Yeah. Hathi fa akingadlangada waphuma no5. Wangizwa. Na ami ngiyakuzwa ngenjabulo. We ready. Niyabona ninoshayina ukuthi nani ningizwile. Hayi, bakuzwile. Yabonga bafowethu. Nibone ukuthi ngidathi enginithanda ngempela manje. Uyabona ngangishilo ukuthi indlela yo okuniliki akusiyeke le esiniyenza ke manje. Iyo. Iyona iyo bafana ke no oma angagijima isanda 1 ngomhla ka18 ngiyabuyela esicongweni noma kanjani afana iyangijabula niyayibona imvula imvula iza nenjabulo enjabulo imvula isidadada amagoli isidadada hey angibayashaya nya makhala impempe nje vele kwakhala washizule ekhulu iqala mfukeni akhathela la ashaya ipali ukuthi asobhani bafana siyeza inkinga bafana mama hayithe the Sundowns uzothi athuzwile ngidla emsileni uyanuka hayi kuyafiwa uyanuka ngila kuyafiwa afana na anizolalela kanje sizozwana ke manje sehe ngithanda ugugu bafikela ubathanda khona ngiyabona Nkosi ngithi ngegama lePirates u3 point amagoli awu5 iyabonga Nkosi siyabonga phakade haleluya baba amen